Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Masiqhubekeni mayelana nokuhlaziya iNOVELI kanye nobuciko bomlomo. Phambilini senza izimpawu, imibuzo emide, izinkomba ezine. Namhlanje siyaqhubeka ngalezi ezine. Inkomba yesihlanu, ulwazi lwaphambilini, Isizinda, kanye neqhaza elibanjwe ngabalingiswa ekuthuthukiseni indikimba. Elesithupha, umumo wendaba. Elesikhombisa, umoya nengwijikhwebu. Elesishiyagalombili, ekungelokugcina, ukulandelana kwezigameko. Ake siboneke, luyini ulwazi lwaphambilini? Sinezibonelo ezintathu. Okokuqala, umlando wombhali. Okwesibili, umlando womlingiswa noma ingemuva lomlingiswa. Okwesithathu, yindatshana ebhalwa ngaphambi kwesigcawu sokuqala noma ngaphambi kwesahluko sokuqala. Incwadi ethi impi yabomdabu isethunjini ayinayo lengxenye okuthiwa ingaphambi kwendaba. Umbhalo wobuciko othi bengithi lizokuna, wona ke unakho ke lokhu. Ake siqaliseke. Asikaze sawubona umbuzo omude othinta ulwazi lwaphambilini. Ngakho-ke asazi noma lezi zibonelo esizibalile phambilini sathi ingemuva lomlingiswa, umlando wombhali nengaphambi kwendaba. Asazi noma kuyofanele ukuthi mangabe sesiphendula umbuzo sikuthinte kokuthathu. Umlando wombhali uveza noma usethulela impilo yombhali. Sibone ukuthi wazalelwa kuphi, wakhulela kuphi, sesisho indawo. Kuphinde kuveze nemisebenzi noma umsebenzi awenzayo umbhali. Umlando wakhe-ke ungaba nomthelela kulokhu akubhalayo. Ake senze isibonelo. Umbhali angaveza umlingiswa othile ehlala phesheya, mhlambe ehlala eDubai, mhlawumbe ehlala eMelika, ngoba vele yena uhlala la eNingizimu Afrika kodwa ke wahamba wayofunda eDubai kumbe wafunda eMelika. Umlando womlingiswa othile noma ingemuva lomlingiswa. Umbhali angasivezela izenzo zomlingiswa othile azenza endabeni, bese lezo zenzo zakhe zibe nobudlelwano nendlela ayephila ngayo phambilini, ukuze sikwazi thina ukubona ukuthi yini ebiyenzeka phambilini empilweni yalomlingiswa okukhulunywa ngaye. Ake sithathe umbhalo wobuciko othi impi yabomdabu isethunjini. Sithola umlingiswa
owayefunda noBafana esivezela ukuthi uBafana ubengumuntu noma wayengumuntu onjani esafunda isikole. Ngiwuphethe lo mbhalo wobuciko kodwa ngiyakhumbula ukuthi isibongo salowo mlingiswa besingesakwamdlalose. Uyasivezela indlela uBafana abeziqhenya ngayo besafunda enyuvesi Ongoye. Sesiyabona ukuthi uBafana uyaqhenya, vele ubengeke azikhulise izingane zikaLinono. Nganekwaneni ebizwa ngokuthiwa isibindi sikagala kaNodade Biyela siyalithola ingemuva lomlingiswa ongugala. Siluthola lapho kubhalwe kanjena: inkosikazi kaGala yahayiza icela ukuthi abomndeni bazame ukumbonisa uGala ngengozi azobhekana nayo. Akekho obhekana nesilo uShaka asinde. Bakhuza abakwaBiyela behluleka. Kwakungelula ukubonisa uGala uma esethathe isinqumo. Ungucamu ngavinjelwa. Ngelanga elilandelayo ekuseni uGala wayeqephuza ekhuleka esangweni lasesigodlweni. Lo musho olandelayo yiwona oveza ingemuva lomlingiswa onguGala. Kungesona sonke isigaba. Ake siwubone-ke lo musho. Kwakungelula ukubonisa uGala uma esethathe isinqumo. Ungucamu kavinjelwa. Lowo musho lowo ubonisa kucaca ukuthi uGala ubengeka lalele muntu, yize abafowabo baphuma beqhasha emhlanganweni ayewubizile. Isibonelo sesithathu, uma nje sikhumbuzana sithe ingaphambi kwendaba. Le ndatshana lena ivame ukuthi isethulele okuthile noma umlando othile mayelana nomlingiswa omkhulu. Le ndatshana abanye baye bayibize ngokuthi iyisakhiwana ngoba phela vele kuyindaba ephelele. Ake sigoqe. Sitheni ngolwazi lwaphambilini? Sithe lunezibonelo ezintathu. Esokuqala, umlando wombhali. Esesibili, umlando womlingiswa noma ingemuva lomlingiswa. Esesithathu, ingaphambi kwendaba noma umlando womlingiswa omkhulu ovelele osemqoka. Ngingachithike isikhathi ngixoxe ngesizinda ngoba sonke siyasazi. Ake sibheke ubudlelwano babalingiswa nendikimba. Esingenisweni, uma ngabe umfundi ethula isihloko, angachaza ukuthi kuyini ukuvezwa kwabalingiswa bavezwa kanjani, aphinde achaze indikimba. Emzimbeni yilapho-ke esezoveza khona ubudlelwano, eqhathanisa, eyamanisa umlingiswa othile nendikimba yaleyo novel noma nendikimba yaleyo nganekwane, yalezo zibongo, yalelo hubo. Kanjalo.
Masixoxe ngomumo wendaba. Umumo wendaba isakhiwo nesakhiwana. Vele angeke kwenzeke ukuthi athi uthisha efika nje eqalisa unyaka, eqalisa iterm ethize abe isakhiwo usesifundise wasiqeda sonke. Vele isakhiwo sifundiswa nsuku zonke, okuchaza ukuthi uzobe uthinta izingxenye zaso noma ungasashongo ukuthi lokhu kuyisakhiwo. Yingakho nje siphendwa njengomumo wendaba. Okulandelayo umoya nengwijikhwebu. Enovelini nasenganekwaneni, uma sikhuluma ngomoya sisuke sikhuluma ngesimo sabalingiswa, ukuthi umlingiswa ujabule noma ukhathazekile. Kusenganekwaneni kuphela lapho sikhuluma ngokuthi yisimo sabalingiswa uma kade sibuzwe ngomoya. Uma sibheka izinkondlo zomdabu noma izibongo, lapho sizobheka ukuthi inyosi ikusiphi isimo. Uma sikhuluma ngengwijikhwebu, sikhuluma ngokwenzeka kokuthile noma ukwenzeka kwento ethile ebesingayilindele. Akusho-ke ukuthi lokhu sikuthola kuphela esiphethweni senoveli noma esiphethweni senganekwane. Kuyenzeka ukuthi ekuqaleni nje iqalisa inoveli noma inganekwane iqalisa sibone okuthile, sibone kahle ukuthi lokhu besingakulindele. Lokho-ke kuyingwijikhwebu. Okokugcina, ukulandelana kwezigameko. Ukulandelana kwezigameko kufana nesakhiwo. Lapha-ke asisalenzi iphutha lokuthi sifake izihlokwana ezifana nokuthi umlingiswa osemqoka, isisusa sodweshu, isizinda, ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, uvuthondaba. Asisakwenzi lokho. Singena sihlale endabeni kusukela ekuqaleni ize iyofika ekugcineni, kodwa singazibhali izihlokwana. Siyabonga. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe kuwo wonke amashaneli. Nisale kahle.